Molili yazi. Uyazi Uphila ngazo Molili. Baphela ama-room njengaka. Unokuthi uqashise wena uphila ngama-drugs. Obvious akusana abantu abadala Molili. Prom ngiyaxolisa. Hayi prom enduzi. Akhona. Kumele ungiphikile manje. Prom ngithi ngisaba prom. Usaba yini? Ukuboshwa prom. Oh sokungcono umoshi abantwana uma uyazi washonela ingane ngebanga lakho. Hayi ngiyaxolisa Molili. Ufila kanjani wena mawumoshizwe? Ngifili grand prom. Hayi nawo. Kuphi? Mbambe Mr Jones. Uyabaleka lo ngoba bathi phi? Yini? Hayi. Mawuqina phela. Hawu. Ekezini into bengisenisele ngayo. Angaka wona. Uyifihla lana lezi. Nginenkinga la ngihlala ngakhona kunomfana abantwana bethu baphelile ama-drugs uthengisa ama-drugs nomphakathi uyalwa kodwa yena uyaphika sesikhathele lo mfana. Molweni manje sibulisela lapho kunonke emakhaya lami igama ni LAVAWS pronounced lovers inkomkane abamaziyo banibiza ngo Mr Nzokulayita mshanami. Guys namhlanje sibhalele ngumama lana umama uyakhala uthi kunento eyenzakalayo la eKasi kunomjita nje ofunza abantwana ama drugs into engayi-understand uthi Joseph Bioscope ngiyacela ningenelele guys nizofika la nizosinceda kulomgulo ukuthi ngoba ingane zethu nje seyimoshakele la eKasi ngebanga lakhe. Umuntu omdala njani? Ngikhona ngiyaphila. Ngiyaphila nami umuntu omdala. Mama ngiyazi ukuthi usibhalele lana on behalf of i-community ngoba besike sakhuluma kancinci efonini yabo. Bengicela nje ukuthi ngoba kukhona abantu abasibhekelele la ngathanda ukuthi nabo be-understand ukuthi umama ukhala ngani. Bengicela nje ukuthi umuntu omdala ezintroduce ukuthi ubani kwaye-ke wasibhalele namhlanje la ku-Joseph Bioscope. Mina ngumama uthandiwe. Nginenkinga la ngihlala ngakhona kunomfana abantwana bethu baphelile ama-drugs uthengisa ama-drugs nomphakathi uyalwa kodwa yena uyaphika sesikhathele lo mfana. Bengizocela usizo kuMzansi Bioscope ukuthi kuJoseph Bioscope ukuthi ningikhaphe singiyonibonisa lapho mhlamba angayeka ngize ngashonela nawo umntwana wentombazane beke sebhema naye nalo munye sengisele naye useyabhema naye uhamba kuyo yona leyo ndlela. Manje umuntu omdala ngiyaxolisa manje ngiyazi ukuthi umuntu omdala inhliziyo yakhe ibhlungu ngoba uke walahlekelwa ngumntana. Bengicela nje ukuthi uma nike nazama ni-community mhlawumbe ukuthi nimlande nim-approach okanye nibiza amapolisi ukuthi hayibo nanga umuntu usibulalela ingane la ngama-drugs. Kukaningi sigijima ema-police station basitshela ukuthi hayi cha yena uyaphika bamphikela bathi akayenzi leyo nto. Sesikhathele umphakathi sike sahlangana sahamba sayomhlasela wasihlasela naye waphika wathi angiwabuthengisi kwanhlobo ama-drugs mina. Yo no umuntu omdala umsebenzi uyayiva le ndaba kodwa and uyazi lezi zinto zenzakala kakhulu uyabona silwa nalento each and every time ukuthi abayeka abantu ukufunza ingane because ingane igcina sezimoshokelwa ifuture. Yabona manje uma uyakhala uthi ushonele na ingane. My leader uyazi ukuthi ngazuma abantwana ba South Africa babulawa idakamizwa so asigudle naye futhi aboshwe ngalendlela ngakhona njengoba umama phela ulahlekelwe la uyayibona. Siyaxolisa mama lo kodwa siwenza konke okusemandleni ukuthi sikuncedise umuntu omdala. Ngajabula kakhulu ningisabe ningisiza abantwana bethu bayaphela la ma-drugs alumfana. No singahamba umuntu omdala ngithi uthe akho kude khona la eduze. Kukhona la eduze nasambeni ngiyonikhombisa khona. Okay haya no asiye Mr Jones sofika sizama ukuxoxisana naye because lento lena mangabe uyazazi nawe wena lapho ukuthi udayisa ama-drugs okhona into obhizi ngayo usibulalela umphakathi ubulala ingane zethu ulibambe lingashoni ngoba sizofika thina sogudla nawe and angeke ukholwe mase sifikile kuwena. Sizokwenza konke maka kusemandleni ukuthi sikuncede manje sikuncedise kule situation obhekane nayo yabo ngoba irongo lento ngeke yabona manje uyasho ukuthi umntana oyintombazana naye sekayithola sekangenelela. Sekangenelela na umkhuza akasethwa ungiphendula nje we athanda ngakhona. Ngiyambona ukuthi ungathi naye sekeqalela uyangena lapho seyabhema la ma-drugs. No hayi sokwenza konke kusemandleni ma thina asihluleki ma siya ngakuphi umuntu omdala? Siya ngapha kulala hlala khona la okuleli jarati. Oh Mr Jones ngiyacabanga yazi ngiyacabanga asishifteni sime la sibhacela ngiyacabanga kingiyami ukuthi ngazi mawufaka i-bullet proof uzogcina izojumpisa ngena angazi una cash onayo lapho kuwena ufike uthenge uze nje ngathi i-client ukhulumisane nayo yabo. Once wakudayisela sazi ukuthi sesingena sine show yokuthi uthe ubani igama lakhe ubani igama lakhe lo mfana uSipho. Sipho igama lakhe. Oh okay no awungene my lord uthi uxoxisana Plexina ngicela ubambele Mr Jones la
sithi uthi ufike nje na uthi ufuna into right uthi ukugaye nje unqo. Okay guys, so into soyenza njengamanje ngoba nibona sisathi Mr Jones akaye ngaphakathi eyozama ukuthi ethenge, at least sithi mase singena ngaphakathi sesine proof because asifuni ukuthi senze into esingekho sure ngayo, uyabo, ngoba sifuna ukuthi sibe ne show ukuthi vele uyawadayisa. Once wadayisela nje Mr Jones sokwazi ukuthi uyawadayisa, mase singena sigudle naye sikhulume naye ngendlela eright. No umuntu omdala sokwenza konke okusemandleni, angazi umama ungama ngeke sihlale la phansi kancane because sengisaba ukuthi umuntu omdala ngibe ngikumisa kanjena, yabo. Asincengisane mama, ngizohlala nami ngapha sayidini. So into esiyenza manje guys, sisalinde Mr Jones la ngaphakathi ukuthi ehambe yothenga, makathenga ebuye because zirong lezi zinto ngeke. And ngiyazi lento ukuthi yenzakala emakasi amaninzi, khona abantu abadayisa ama drugs basibulalela ingane kumele ngabe ziye esikolweni bona sebedika and mase bebhemele izinto zabo sebejika bezotshontshela futhi nabazali endlini, uyayibona. Yena umntana wakho ma before eshona bengaqala ukutshontsha izinto endlini. Beke seqalele bekithi ngiyabheka kukhishwa igubhu zama-fridge. Mina ngicabanga ukuthi kuphela ihasi nangithi ngiyabheka ayisekho isigubhu sihambile. Nangibuza ukuthi uyawina my lord. angizange. How? Nemjovo. So into khona Akabuzanga into yini? akabuzanga into and ngazathi unelokhu zakhe abeka kuyo i-plastic leda ngazi lokuthi ubeke Hey bana. yazibona. Kazi yini inhlobo yini le? Angifike ngathi ngifuna i-crystal Phakathi hey nejojo sithi no singangena manje ne. Awufaka into zakho sibe semsebenzini. Awugcoke nje. Ngibonisa wona maseka siphika. Hayi isibambe lapho kwena. Isibambe lapho kwena. Gcoka king yami as long as ngeke yazi ukuthi thola ukuthi umgulukudu mhlawumbe unesibhamu. Kumele ube protected. Sazi ukuthi si ready mama sokwenza konke okusemandleni, uyastopha namhlanje yaphela lento yakhe. So make sure ukuthi ngizabe ningisizile. Singangena king. Ne. Hayi Hambani phambili ngakuzanga engaze engakubona. Okay. Ungakuphi? Sihamba straight. Hayi asamene. Ungangishiyi umuntu omdala. Ungangishiyi. No so deal naye. As long as sesine proof yokuthi una. Uyena nomfana. Uzoguga uplexina na Mr Jones na. Khambani. uyangikhumbula mina. Ubani wena? Ubani wena? Akaphuma. Yini wena? Uphuma va. Akaphumi la manje. Uphuma la? Uzwenzani? Okay ngizokwenza hle. Wena wawuletha amakamera manje. Unani la? Unenkinga. Wayithengisa ama-drugs ubulala Amalungu uwenzela inkinga. Wabona ama-drugs wena la? Yobona na. Babusenazo lezi. Babusenazo. Angizazi. Ini? Mina? Ma-drugs? Wena Amdayiselanga. nini? Manje. Hayi baba. Ngoba sisuka kuwe lezi zinto njengamanje. Baba uyangazi wena. Hawu. Sengiyagula mina manje. Baba uyangazi wena. Ucabanga ukuthi uyathanga. Kwajisa na. Manje bafita mina. Ngicela angigudle naye Mr Jones. Angigudle naye. Angigudle naye. Sorry mntomdala. Ambani yogudla naye. Angigudle naye. Hawu. Kanti uphika ngoba uMr Jones uphuma lana njengamanje and uqeda ukuthenga njengamanje kuyena. Uyayiphika yonke lento uthi akayazi. Ngicabanga siyasangana no ukanje vele. Ukanje ukaningisiza namaphoyisa aphika. Nomphakathi ufuna ukumlisa ajampe abaleke. Uyangimangaza njalo. Namhlanje ufike ekugcineni ma. Ufike ekugcineni siJozi. Menze kahle. Abantwana bethu bazoba right. No siJozi Bioscope uzokwazi ukuthi namhlanje ufike ekugcineni. Yabo makufike ethina ngabe nawe uyamazi umuntu odayisa ama drugs usibhalele lapho mbukeli kuJozi Bioscope.co.za. Lento kumele iphele. Sizodila nabo one by one labantu and bazostopha bona whether they like it or not. Bazoyiya ukuthi besibulalela ingane besimoshela ifuture because ingane we are the future leaders of this nation. Ngicaba ifuture izoba kanjani mayingabe abantwana sebebhema kusho ukuthi wonke umuntu sizo leader kanjani mayingabe sesibhema ama drugs ngaleyo ndlela. Kungabantu abanje
abadayisela uyayiphika lento kodwa naku uMr Jones ubuya uceda uphuma la kuyena njengamanje mara uyayiphika ukuthi akayazi my lord mangabe usathi busy ngayo eba busy ngayo bhuti omdala noma sizokwenza konke okusemandleni uhlala nobani yena la abazali bakhe sabashona uhlala nje la endlini yethu phela ngibona ama-room ngathi nje umuzi omkhulu lona endaweni yokuthi eqashise abantu lana kurenta abantu eyenza ibhizinisi into e-right than ukuthi ezodayisa abazali I'm sure basemathuneni nje bayaguquka bayazisola ukuthi simshiyeleni lona because manje akaguquki yena kunini sithi bakushiyele ekhaya elihle abazali wena uthengisana nama-drugs ubulala iy'ngane zethu ngiyaxolisa mama ukuthi uzowalahlekelwa ngumntana ngiyabona ingane sometimes zinokuza mani itshela ukuthi niyikhulisa kahle I'm sure nabo bongafisi ukuthi yenzeke lento yokuthi umntana wakho umzele uyitshela ukuthi uzoba ne-future uzobuya ekhule ezosiza wena uyazi phila ngazo Mawulidi bashiyela ama-room njengaka kunokuthi uqashise wena uphila ngama-drugs obvious akusena abantu abadala Mawulidi prom ngiyaxolisa akhona uphikile mas bro ngithi ngisaba bro ukuboshwa bro sokungcono umoshi abantwana uma uyazi washonela ingane ngebanga lakho ngiyaxolisa Mawulidi uphila kanjani wena mawumoshizwe ngifili grand bro manje bro now kuphi mbambe Mr Jones uyabaleka lo ngoba bathi phi yini uyifihla lana lezi manje le mijovo ngithi khona ababhema ngayo imijovo khona ababhema ngayo imijovo guys niyabona kodwa awekho amanye awasekho amanye baba khupha uyabaleka ngibaleki yini wenzani ngithi mbona hard bafethu wayimoshizwe wena bengazi angithi angibaboni bengazi kwamampela sengiyazi namhlanje ukuthi ziyavu kuboshwa umuntu ethatha isikhiye silahlele le kahle sako ngiyaxolisa kubo bonke uneyihlobo kunabantu uneyihlobo ezikhona abasekho abantu bakithi sengisele ngiyi-one yikho ngenza indlela yami ukuphila le abantu abazosala begade lo muzi lo because wena uyolala ubaliwe namhlanje bafethu awunafamily wena ayikho kwamampela Mr Sonza sambe nayo okay no stress angazi lento kungangena ama-fingerprints wami la guys buka imijovo ingane ziyafa lana zibulawa yizo zonke lezi zinto abazenzayo basibulelele ingane yini yona le hawu and mina ngikholwa ukuthi iphelele la akusalanga nix la hlala ngathi lo hawu okay guys mangabe unenkinga kunomuntu omaziyo nawe odayisa ama-drugs or ubhizi ngama-drugs ngicela usibhalele njosipescop.co.za ungalibani nokuthi sifollow ishe ey'nkundleni zethu zokuxhumana sikhona ku-TikTok inhliziyo yami yazi yapha ebuhlungu mani yazi mangibona into ezikanje ungalibali ukuthi sifollow ishe ey'nkundleni zethu zokuxhumana ngiyanithanda guys and I'll see you guys on this episode.